inkonzo inengelosi yayo. Inkonzo kula kuphila khona abantu. Mawuya enkonzweni ungazazi ukuthi you are spiritually gifted or kanjani, khayingena isonto umlalele ucela umoya, inhlakanipho kamoya. Kodwa uma unobizo, don't think ukuthi isonto lizokunceda kubizo lwakho. Apakini that needs you ukuthi uthele isniff uyehlane uwena. Emakhosini Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya, nikhuluma noMmeonica. Please don't forget to like and subscribe. Mmeonica uzokhuluma kakhulu. Angithi bengikhulumile ngamasonto. Please scroll down and watch my videos. Mhlawumbe kukhona ozozuza isidlo nje sikamoya. Ngizokhuluma ngendaba zabasiphethe ekuyibona bokhokho, ekuyizona ingelosi, amathongo. It's very important ukuthi uwazi ukuthi ngalesandla namhlanje you find umuntu ukuthi u-easy ukuthakatha omunye umuntu, it's because of akazi lesandla lesi esikabani. Masikhuluma ngamabutho sikhuluma makuMmeonica, isandla sakhe saka right sinomnikazi waso, isandla saka left sinomnikazi waso, ikhanda, inwele, umzimba wonke, amabutho. Ngaloko uma ungazi ukuthi ngempela makunje kusho ukuthi sekufike bani, it's a problem kakhulukazi kwabantu abangakabi nolwazi olukhulu, not really olukhulu ngoba sikhula njalo ulwazi about abasiphethe makuthiwa unabantu abadala, ngoba nabo labantu abadala awababoni njalo in human forms. Sorry, sometimes beza as animals. So uzowazi kanjani? Ngizokhuluma kakhulu ngabantu abazikhejile bakheja. Umuntu una 10 years kodwa uzokutshela ukuthi mina kuphila ugogo kimi. Yekela ukulimitha amadlozi akho, yekela ukulimitha ingelosi zakho. Ngoba kuyafika webhayi sikhuluma nawe thina asiboni ngisho ugogo omkhulu or ukhokho omkhulu noma ukhokho gogo. Thina sizibonela nje ileopard kuwena. Sizibonela nje i-elephant kuwena. Sibona inyoka, sibona ifish. So uma uzikheja uvalela amabutho kuwena. Uma uwumuntu uwedwa, you need to have i-army yonke esurroundile. Kube khona owner ibag yakho. So be worried uma unesiphika esisodwa. Be worried uma unejazi elilodwa. Zatshintsha ezinye zikhwela kwezinye. Umbona umuntu mawuthi uyomphakamisela uneyingubo about 10 kodwa zonke azisebenzi. Akakazi ukuthi okay makufike lo wejazi elibovu kufike bani umsebenzi wakhe yini. Ngicomplaina ngabantu abafuna ama-confirmations njalo. Uma uphupha, kukhona abantu abaza kuMmeonica ngenxa yokuthi abaphuphi all together. And mangayi-explain indaba yephupho, uma ungaphuphi sithi you are financially, financially, I'm sorry ngithanda imali. Alright, uma ungasi umuntu ophuphayo noma amaphupho uphuphe kodwa ukhohlwe, you must know one thing, but you are spiritually dead. Because Mmeonica kwamela sibone isikhali through abaphupho bakuprotecta ngawo ukuthi kunesikhali esithize esizayo kuwena. So wena uma ungaphuphi kusho ukuthi awuna information yayo yonke into. It clearly shows ukuthi nabakini abekho because ibona basilethela amaphupho. Kube khona into abayenzayo mabangakhona ukufinyelela kuwe. Yini isizathu ukuthi bangakhona ukufinyelela kuwe? The very same boyfriend, the very same marriage okuyo, friends surrounding yakho, indawo ocashe kuyona, indawo iziningi izinto mbanga. Emsebenzini uma ulingwa umuntu olingwayo and ungazimiselanga bathini ukuzimekanika spiritually,
you must understand one thing, imimoya is a left and right, day and night. Iyakhelana ibe idustbin egcwele. So ngizokhuluma ngabantu abazikhejayo. I still remember there was a woman from Europe athi kimi ngineskala. So njengoba ngineska bengithanda ukuthenga ama-tattoo stickers ngivale leso ska. Only to find out kuhlela ugogo kule nyawo leli. Kuhlela ugogo kule nyawo leli. Usually I perm my hair, ngithanda i-perm, not relax, and le perm kanti no inomnikazi wayo. So awumani uvele uthande into noma ujabulele into inesizathu sakhona. Mhlawumbe uthanda ukupheka, kunokhokho okhona ngaleso sikhathi. Mhlawumbe uthanda ukubheka, mhlawumbe uthanda ukuyenza inwele abantu, you understand? So that's why nakwi explanation yami kwi dreaming of celebrities kukhona namhlanje onedlozi ele celebrity elingahlobenanga kodwa ngenxa ye talent yakho uyakhona ukuthi awele kuwena. Ngibuyele kwindaba ye topic le ngikhuluma ngayo yokuthi ungazilimiti. And ngisayiphinda uma uzitshela ukuthi esontweni indawo yokuphilisa abakini, you are telling yourself lies. Enkonzweni nguMmeonica manje enkonzweni well ngumhedeni, that one I must say it. Ngikhathele ukuya esontweni, ngikhathele no angikhathelanga ngicedile isikolo sakhona. Ngicale isonto ngisese ku Sunday school ngiyakhula ngifundisiwe, that's why esontweni ngijabula, ngiyela ukujabulela nje, ukujabulisa umoya ngomculo ngalolo lizwi lelo. Kodwa ke the most important thing ukuthi engayifunda while ngena church to churches ukuthi mayingakasuthi eyakini impande angeke uzoyibamba iBhayibheli Sunday to Sunday kungayenzeki lutho. Uma umntana wethongo noma umntana wengelosi, mawuyongena esontweni kwamele uyele ukuyophilisa. Asithi masithi unobizo, mawunobizo uyongena konke akunesonto. That's why ngi-avoida because angifuni ukuba umuntu ozofike alalele. Ingelosi yami kwamele isebenze any church engiyakuyo because iyoqindezeleka. So inkonzo kamoya, I just so wish ukuthi nanoma ngabe kunengelosi yakulelo sonto kodwa iy'ngelosi ziphiwe i-chance ey'nkonzweni. Because uthola ukuthi manje ey'nkonzweni zikamoya bazothi sengibona ijazi eli-green emntwini oyi-one, sengibona ijazi eli-green. Angithi abo baba umprofeti nabo mama umprofeti masekuyisikhathi vele sikamoya. This week kuthiwa kubonakala ijazi eli-green. Okay, ulithenge wenze ngamandla wonke ukuthi uyalithola ijazi eli-green, kubuye ijazi eli-yellow, kubuye isiphika esi-green, kubuye isikhali somkhonto, isikhali sikagogo. Ngaleso sikhathi akekho noyedwa ombonile ukuthi usebenza kanjani. Mangisho njalo le jazi eli-green abakuphe lona 3 weeks ago alikakasetshenziswa esontweni, alikakayiswa ngisho nasemanzini. Inkonzo inengelosi yayo, inkonzo kula kuphila khona abantu. Mawuya enkonzweni ungazazi ukuthi you are spiritually gifted or kanjani, khe ngena isonto umlalele ucela umoya, inhlakanipho kamoya. Kodwa uma unobizo, don't think ukuthi isonto lizokunceda kubizo lwakho. Abakini that needs you ukuthi uthele isneif uyehlane uwena. Ngingayisho nakhona ukuthi ama-delayment wey'nkonzo zikamoya zidelay iy'ngelosi zenu ngoba ey'nkonzweni ama-maintenance maningi. Ngikhonzile bantu
and I think nginey'koloto mangingafika enkonzweni kamoya ngizothola bathi nginesikoloto sezifo eziyi-13 or izifo ezi-20. Iyona le ngayifuni mina, ngizele 5, angikolodi muntu, ngikolodi 5 nelanga ukuthi nje zingiblesse. Now ngibuyela futhi emabutheni. Umuntu akahambi ingelosi eyodwa, akahambi nedlozi elilodwa. Angithi siyazwana? Hamba neBhayibheli lakho, ufake ihili yakho, uwazi kahle ukuthi ngizilungisile zakithi ngiyodumisa ubani? uNkulunkulu wabokhokho omkhulu. And kanjalo izoniyenza ukuthi ningabi namaphayipayi emasontweni. As it's so nice ukuze sikubone ukuthi ukhulile emoyeni. Nanoma uyibona inkinga awujikiza uthi kula ubonakala khona ukuthi awukakadlisi abakini ngendlela efanayo, awukakadlisi ingelosi yakho ngendlela efanayo. Yes, kuyafika ukuthi sekuyisikhathi sikamoya-ke manje, yes, izawuphakama iphakame ngalelo ndlela, kodwa-ke uyaya ukhulu ube in control. Wena uzongena wonke lamasonto, wonke lamakhaya njalo umuntu onani onesilwane uyakujampisa, umuntu onesithithu uyakujampisa. Yekela ayikho njalo. Yes, uma unamahloni ngengelosi noma idlozi lizoba namahloni ngawo, into engiyifundisa abantwana bakamoya. Kodwa-ke kuyafika whereby you need to bless indawo kuyo. Ungene nje enkonzweni ucule uma uzibona iy'nkinga futhi sakho wena nyoka ndini, wena oqhamukayo, isibopho esiboshiwe umfundisi ubishop wakule sonto. Asichacheke abantu bazochacheka because kukhona abantu ey'nkonzweni kungcolile konke, kungcolile. Abazalwane iy'nkonzo zikamoya ey'ndumbeni bathandazeleni, kungcole konke, kungcole konke. Akekho better, kuthiwa abazalwane yibo abangcono ukudlulisa, kungcole konke. So silokhu sibancane asihambeni silokhu silungisa ngobuhle. Uyamthola umfundisi othwele bazalwaneni, uyamthola umfundisi othwele kulona ey'nkonzweni zikamoya. Kukhona umzalwane ohluphekayo kodwa uye enkonzweni njalo. Kukhona umzalo church goer eya esontweni njalo ey'nkonzweni kamoya kodwa uyahlupheka. So asingayenzi competition lento, asingayenzi competition. Because abaningi kakhulu abakhulumayo kakhulu, mina ngike ngaba kuso leso sigaba whereby ngiswele lo R1, kodwa kukhona ukuthi kubiziwe abacala ngama-thousands up, kube yibo kuqala abakhokha i-offering noma leyo tithe, and then kuzogcina thina laba baba-R1. Where's the confident lapho? Because ngiyoba namahloni kwa ukusukuma. Kanti ngalelo langa leyo R1 yami isibusise esikhulu ukudlulisa leyo R1,000, because le R1,000 iphuma ilimaza abantu, ikhipha negazi. Emakhosini Thokozani Camagu Lesedi Kganya, ungazi limithi uthi wena unogogo kuvela ugogo njalo. Ungazitshela ukuthi unogogo kanti by the time ngokuhlolela kuqhamuke umkhulu noma kuqhamuke leso silwane leso esiyi-leopard, esiyinyoni, esiyini. Emakhosini Thokozani Camagu Lesedi Kganya, please don't forget to like and subscribe. Amen.